Ake silungiselelane ukulungiselela ukuyobona udokotela lapho sekunenkinga ezithile eziqalayo ekamereni. Dr. Thabile weather Blue Clinic yamadoda eseThekwini. Ngibhala upage nalo elanga langempelasonto la sikhuluma khona ngeyinkinga amadoda abhekene nazo siqinisa kakhulu inkinga zasekamereni. Phinde ngibe no Dr. Love insizwa kaMshengo okhosini FM njalo ngolesibili kusuka ngo1 kuya ku2 ezintathakusa. Siyabonga kakhulu ukuthi you made it to our video namhlanje. Please like the video, comment on this video, and also watch the other videos. Share them if you can. Siyacela futhi subscribe to our channel. Namhlanje ake silungiselele ukuvakashela udokotela ngeyinkinga zasekamereni okuyinto abantu besilisa bangayifuni. Yebo usuyabona ukuthi kunenkinga ezithile eziqalayo ekamereni. Lokho kungakustress inkinga zasekamereni. Zinkinga yempilo engenzeka nanoma ikubani futhi siyazi ukuthi lapho ufika ku40 iminyaka iqhubeka ayanda amathuba akho njengomuntu wesilisa yokuthi ube nezinkinga zasekamereni. Ezinye zeinkinga ungathi mangase uphila iminyaka izibe eminingi kakhulu uzogcina unazo. So kungakuphathi kabuhlungu kakhulu lapho usubhekana nezinkinga zasekamereni. Ngizofaka ivideo lana eshoyo ukuthi yiziphi ezinye impawu esingayibona ukuthi sinenkinga zasekamereni. Ngizonifakela le video erectile dysfunction, ngifakele nale video lena ekhuluma erectile hardness score okuyindlela lapho ungekho sure ukuthi khona okuthile okubhedayo engakusiza ukuthi ubone ukuthi khona yini okubhedayo. Ngizoyifaka kwi description box ngenzansi. Yebo ake sikhulume ngeyindlela ezisizayo lapho ulungiselela ukubona udokotela ukuze ukwazi ukuthola the best out of leyo visit. Siyazi ukuthi suke senisaba kakhulukazi mawazi ukuthi uyobona udokotela wesifazane kuba into uncomfortable, and what I've noticed kakhulu ukuthi i-patient iba uncomfortable but the partner is always more uncomfortable than upartner wakhe. Abantu besilisa abantu besifazane siyabazi ke. I guess there's a lot of things going through their mind nani kodwa khumbula inkinga zasekamereni inkinga zempilo akekho umuntu okubuka ngehle lithile lapho usubhekene nezinkinga zasekamereni. Yebo ke sesiyalungiselela ke sesibonile ukuthi kuyabheda njengecouple sesiyalungiselela ukuqala ukuthatha isinqumo sokuthi uhamba wedwa noma uhamba nopartner wakho yini. Siyazi ukuthi ama-couples ahlukene izindlu izinto ngendlela engafani kodwa kuhlale kuwusiza ukuhamba nopartner wakho ngoba ngesinye isikhathi izinto ezibona ziyinkinga yena mhlawumbe khona okuthile okunye akubonayo akunotisayo ukuthi kuyinkinga mhlawumbe angakaze ethola chance ukukhuluma. Kanti futhi mana abantu abangaxoxi kakhulu ngocansi kukwazi ukunivulela leyo ndawo yokuthi nikwazi ukufunda ukukhuluma ngocansi endaweni ephephile. Abaningi baba-patient abo bafika njengama-couple bajwayele ukunika i-feedback yokuthi lapho sesihlukana noma sekuhamba i-treatment kakhulu yokuthi sesikwazi ukukhuluma ngezinto eziningi zasekamereni kade singakwazi ukubonisana ngazo ngaphambili ngoba kwenza kube lula phela ukuthi nikwazi ukuqala lezo inkulumo ngoba sisuke sizele zona lezo inkulumo. Yebo senidecidile ukuthi kufika upartner oyedwa noma senifika nobabili okokuqala ke nikwenzayo nihlala phansi nikhumbule ukuthi yebo niyazi mhlambe senze sibonelo nje inkinga enkulu ekubhekene nayo eyokuqina kwenduka eqini kahle noma iyashesha ukukhathala asenze nje leso sibonelo. Kodwa ke siyazi ukuthi isikhathi esiningi le inkinga ayijwayele ukuhamba ngawani ziyaphelezelana phela. Nizocabanga lenkulu okuyiyona inkinga nihlaziye nisho ukuthi okay isaqini kahle iyaqina grant oqala ivumi kwesibili nihlaziye nibone nje ukuthi futhi iyaqina makade sagcina kodwa masike saphinda isavumi nibuka zonke izinto ezinjalo. Mase kuthi okwesibili nibheka nazo zonke ezinye inkinga ezincane eziseceleni. Abaningi ababuka ama-video ami ke umuntu okwambuka nje ku TikTok ngimbona ngokuthi mase befikile kulona kuma-rooms into yokuqala bangitshela their erectile hardness score, and it's always so exciting ukubona ukuthi people are actually learning and understanding lezi ndaba zasekamereni. Yebo masakwazi ke ukuthi inkinga ubheka nokunye okuhluphayo. Yebo angiqini kahle kodwa ngathi ngiyashesha nokuchitha, and mangashesha ukuchitha akube kusabuye kokwesibili. Lokho kuyakusiza ikakhulukazi uma uzisho nge-order yazo le inkinga. Akuphelike lapho ekutheni ukuthi wazi inkinga wazi nge-order yazo. Zama ukucabanga ukuthi sunesikhathi esinganani zikuhlupha. Sezikuhlupha isikhathi eside noma into enje isanda uqala kwenzeka sonke isikhathi noma kuyenzeka kubuye kuphele yini. Mase uqonda kahle lokho usuyazi ukuthi uzokhuluma ngani.
cabanga izifo velo nazo yini lesikhuluma ngayo. Ngakhuluma ngoshukela, iBP, HIV, nazo zonke esinye isifo ekungenzeka ukuthi uzidlela amaphilisi. Base futhi okunye okubalekile sikhumbule ukuthi icontrolekile isifo sakho noma sicontrolekile yini. Asisebenzise isibonelo se-HIV. Uyazi ukuthi i-CD4 yakhe inyukile, viral load yakhe suppressed, qonda zonke lezi zinto ezincane kanjalo. Why kufanele siqonde lokho? Ngoba izinto ezinjalo idlala indima enkulu ekwenzeni indaba yasekamereni. Noshukela ngokufanayo, ucontrolekile, konke lokho kubalekile ukuthi ukwazi. Uma unomshini ohlakaniphile ke one-app noma osaveayo kuwona ukuthi inamba zakho yithini, phatha lokho phela ngoba kwenza umehluko omkhulu lapho usufika nakho, kwenza ukuthi kube lula nakakhulu ukukusiza ngoba suke sesiqala endaweni ethe xaxa, sisuke singaqali ekutheni usuzoqala ukucheck ushukela, usuzoqala ukwenzani ke manje ngoba ama results phela ususifikele nawo usuwenze kwabalula. Makusuka futhi lapho sikhuluma iqiniso guys. Ngiyazi kubuke kungathi nje kuyinto ecommon sense kodwa akukho njalo. Abaningi mabefika kudokotela njalo banoshukela bahlale bedla right. Kuningi okushiwoyo ongasilona iqiniso kahle. Nanokuqina kwendungu ngesikhathi abantu besilisa baba nokuphoxeka becabanga ukuthi bethu ukukisa phezulu kancane. Ufike endaweni ephephile lapho suhamba eclinic noma indawo la ukuthola usizo sekamereni. Khuluma iqiniso eliphelele. Akekho umuntu ozele kuzojaja wena. Wonke umuntu lapho uzokusiza to get the best value for imali yakho. Khuluma iqiniso. Nokuthi uphuma uhamba lekhanda elibheke phezulu izinto zekuhambele kahle. Isikhathi seseduze khuluma iqiniso. Makuthi ke make kusuka futhi kulokho kunye lungiselela ke phela lawo maphilisi owaphuzayo waphuzela lezifo. Ungathembeli isikhathi esiningi ngihlale ngidiscourage ukuthi abantu bethembele ekutheni bayawazi. Even nami ngudokotela ngesikhathi bangigula ngendaweni ngiyothola usizo ukuba anxious ukuba sendaweni ethile kungakwenza ukuthi ukhohlwa amagama amaphilisi kuyenzeka nakumina kaningi. So ungathembi kakhulu ukuthi uyakhumbula uyawazi because ukuba anxious kukodwa nje it goes a long way ngenza ukuthi uzowakhohlwa. So enzani shoot isithombe phathi script shoot amabhokisi abanye baze bakhetha ukwaqhukula beze nawo amaphilisi noma ikupho okusebenzela wena kwenze ngoba kwenza umehluko omkhulu lapho ulungiselele ngaleyo ndlela ngoba phela khumbula kunamaphilisi athile siwaziyo ukuthi enza inkinga ekamereni lapho waphethe kwenza ukuthi kusheshe kube lula ukuthi sibone ukuthi inkinga ekuphi. Mase kushaye lona ilanga elikhulu lokufika nikhethile ukuthi uhamba wedwa noma nihamba nobabili enzanini into ezonisiza kakhulukazi manje ze-Blue Clinic fikani kusenesikhathi. Ngiyazi ukuthi ngesikhathi ngisho ngenza i-appointment kuba nephushana lokuthi ungabona ngaleso sikhathi ngenxa yokuhlehla kwezinto ukuthi mhlawumbe oyedwa maye kwafika ngesikhathi esithile omunye ufika ngesikhathi esithile kuba nokuhlehla gcine ngasabonakala ngesikhathi esiright kodwa ithi nje uku-add 10 minutes early to isikhathi osibhukhile. Ukwenzelani lokho? To get time ukuthi calm it down because when you more calm when usuyizwile like the environment why enjoy it makes you a bit relaxed and maso relaxed ungasathukile kakhulu kwenza ukuthi isikhathi esiningi uzokwazi ukunika yonke information ngendlela efanelekile nokuthi uma ungathukile njena you just get the best out of his service nokuthi ama BP yakho na zonke into enjalo zokuthi mase icheckwa kubonakala phela ukuthi ayiphakeme ngoba mawungena obviously kakhulukazi mungene okoqala inhliziyo izobegxaba kungenzeka ukuthi ama-BP nento ezinjalo ephakame. Mase kuthi okunye abantu abaningi basuke besaba ukuthi ngizokhumuliswa. Siyazi ukuthi izifo ezithile nenkinga ezithile sikungenza ukuthi udinga ukukhumuliswa kodwa akusho ukuthi akusiwo wonke umuntu ongenayo ugcine edinga ukukhumula. Futhi ngisho ngabe kuthiwa ukudingile ukukhumula kunani uze endaweni yokuthola usizo okwenzeka la kuprotectekile ngisho ngabe kuthiwa ukuphi hayi the Blue Clinic kuphela endaweni zempilo boba nalokho kukhuleka ukuthi uzohlonishwa ngelevel eyanele ukuthi uprotectiwe ngaleyo ndlela. Kuyini ke enye balekile singalungiselela ngayo? Khumbula isho ucingo noma ulifake ku silent. Angikhumbula ukuthi kukangaki make kwa ring phone you just lose. Khulumela esayidini la dokotela noma la nurse la nombani ohleli kulelinye side kulimaza wena njenge patient ukuringelwa iphone during a consultation.
kakhulukazi make kwaringa nje ifone, you lose the chain yento ade uyicabanga, your chain of thoughts. Lapho ubona umuntu okwenza ukuthi kuthatha isikhathi to readjust back, and you might find yourself ungathithwanga ngendlela kahle kakhulu ngenxa yokuphakamiswa ilona. Futhi there's another study ngizozama ukusithola ngislink nalo ku description below esibonisayo ukuthi uma kukhala the chances udokotela isikhathi singudisturbeka kakhulu when kukhala ifone ye patient versus ukuthi kukhale eyakhe. Ngisho ukuthi kulungile ukuthi ikhale, kodwa siyazi ngesinye ikhathi kumele ukuthi ikhalwe ngoba kunabantu abathile abanye kungenzeka ukuthi udinga uku-attenda bona, abantu abayesibhedlela, abantu abaye ema-theatre, kunabanye abantu abanakekile isikhathi esifanayo. Kodwa ukukhala kwephilona, you lose the chain of thought. Abantu abake bangibona phambili bazi kahle ukuthi it takes me like few seconds to readjust back to the conversation. Make kwaba nokukhala okuthile kwefone phakathi ne-consultation, it is very destructive. Uwena oyilimazayo ngokukhalelwa ifone during i-consultation. Uthola okuncane kunalokho kade uzokuthola ku-consultation lapho ukhalelwe ifone phakathi nendawo. Kanti okunye okukhulu, uma ufuna phela uphathe udokotela uswide ngiyadlala, but you just make sure you get the best out of it. And ikhumbula udokotela yokhuluma naye indaba zakhe ezinkulu kangaka, such private space, you need to make sure that it's someone who comfortable naye. Enza ilona i-decision yokuthi ubani ozombona ngokuthi ucomfortable yini nokukhuluma naye. Obviously nokuthi ucomfortable yini ngendlela treata ngayo abalana abantu, bathina abanye abantu ngayo, ngabajabulile, ngabe izinto zibahambele kahle sebekhona. Kodwa more than anything kufanele kube indawo okwazi ukuba comfortable ngayo, ngoba umuntu enzolo nikhuluma naye indaba ongayikhulumi nabantu abaningi oyikhuluma nopartner wakho. And ngesinye isikhathi imibuzo ingene iqine, ifuna ama-details amaningi ngesinye isikhathi, kodwa kubi sonke isikhathi, kodwa ngesinye isikhathi niyibona seningene kakhulu kule ndaba. Khumbula maningafunda ukuxoxa kanjena kuyonisiza naphambili. Kubalulekile ukuthi lapho ubona ukuthi kunenkinga ezithile eqalayo ekamereni, sukuma uyothola usizo ngoba impilo yasekamereni iyimpilo njengayo yonke enye impilo. Uzothola okukhulu ekuvakasheleni udokotela lapho kulungiselele ngendlela efanele.